Kuyintokozo enkulu ukukhuluma nawe kwi-channel. Wherever you are, uNkulunkulu mekakulonde ngibusise. Mina ke igama uPastor WeNingi i-channel Newflick. Sibonga ukubona abantu abalandela kwi-channel. Qhubekani niyilandele niyeseke bese niseka nabanye abantu ensondele nabo la ningakhona emkhakheni nikuyona endaweni ehlala kuzo. Ngethemba elikhulu ukuthi nani phambili la niyofikela khona ngoba ke ngisizulu noma ke ngesithi uthunya wani nampumulo ngenzeka ngibe la but yes ukhami ngingasola sengikwenye indawo bengiseke ukuthi ngaseka abantu la ngangisuka khona. So okuhle nje funa singayeki njengoba noNkulunkulu ethi ningayeki ukwenza okuhle. Namhla sibheke iphupho la likaGanja High zothi ke siyabonga mfundisi. Ela ukubuza ukuchaza ukuthini uphupha amafutha amaningi. Nokuba ngachazanga ukuthi amafutha enkomo, amafutha emfu, cooking oil, njalo wholesome njalo njalo. Esingakusho ukuthi uma uphupha ubona amafutha amhlophe ke noma singathi lahlanzekile ngolulu ulimi lolo phawu luhle lungabika la ukuthi ungasukwazi ukusithuthukisa noma ukuthuthukisa isimo sakho sezimali uyabona. Okunye singakusho futhi uma uphupha la ubona amafutha amhlophe lolo phawu luhle ngoba lungabuye lusho ulindela mhlawumbe ukufika kwesikhathi sempumelelo, isikhathi sokuchuma, ukuthuthuka kanye nokusimama ohlangothini lokuthinta izimali. Psalms 23 verse 25 it you prepare a table before me in the presence of my enemies. You have anointed my head with oil, my cup overflows. Uma uphupha amafutha echitheka lolo phawu lobi ngoba ke lungaba iseqayiso ngiphinde lusho ukuthi ngempeleni kumele uqaphele ngoba uzobhekana mhlawumbe nokulahlekelwa ongeke wakwazi ukukulawula noma ongeke wakwazi ke ukugwema. Asikuveze futhi ukuthi uma uphupha usubona amafutha amnyama noma amafutha angcolile uphawu lubi olungasho ingcindezi ongaphansi kwayo olungasho ukuthwala kanzima empilweni kanye nokudangala noma ukudumala ozoba nakho. Uma usuphupha la ugcotshwa ngamafutha uphawu usuthatha nje oluhle kakhulu ngoba lungabika ukuvikelwa, ukuphulukiswa, ukunikezwa ugcobo, ukhanjelwa umoya ongcwele nanokuthi mhlawumbe usukungokhethiweyo kaNkulunkulu. Exodus 28 verse 41 uthi you shall put them on Aaron your brother and on his sons with him, and you shall anoint them and ordain them and consecrate them that they may serve me as priest. So uma usuphupha ugcotshwa ngamafutha uphawu oluhle uma ugula usuke uzophulukiswa futhi usuke uzosinda esifeni suke sikubambile kungekudala. Mark 16 verse 13 ithi and they were casting out many demons and they were anointing with oil many sick people and then healing them. Uma uphupha kugcotshwa ngamafutha futhi uphawu oluhle ngoba lungabili ukuthi uzothola mhlawumbe ukuhlonishwa, uzothola mhlawumbe ukuba nodumo noma uzothola ukuqhakazisa kwegama lakho lapho emkhakheni okuwona. U1 Samuel chapter 16 verse 13 then Samuel took the horn of oil and anointed him in the midst of his brothers, and the spirit of the Lord came mightily upon David from that day forward, and Samuel arose and went to Ramah. So la siyazi ukuthi indaba le yokugcotshwa kukaDavid ukuthi wakhethwe ningini wazegcotshwa ukuze ebe inkosi amongst abantu ababekubo akwabo yena wakhe. So udaba lamafutha oluhle kakhulu lingaveza izinto ezinhle kakhulu kunaloko kube lingakuveza. Yes, somehow incindezi, somehow ukudumala, ukudangala, mhlawumbe ungahambi kahle kwemali, especially mangamafutha ancumile, mangamafutha angcolile, kungamafutha amnyama yabona noma ke ichitheka. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ekulonde, uNkulunkulu ubusise konke ukuhambele kahle empilweni. Ngakho hlawula like le video namanye siwezile previously namanye sizowenza ngokulandelayo. May God bless you.